mfethu, aphezu kwe-beat angiyafundisa, namanye amaphezu kwe-mic plus eyi-one track le mfethu. Othi nje oya qhamuka kanjalo ngithola lapho ezalo. Yazi nangu umjita engifonele. Ufuna ukuthini? Sure mfethu. Oh mfethu kudingeka amajita awu-6. Hayi wemfethu ubalo phela lolo mfethu yabo. Eh mfethu ayidingi ngisho namajita awu-6 mfethu leyo nto wena mfethu yabo. Loo nto mfethu singayishaya siba uthi ubili loo nto wena mfethu uvele khona umjita engihlala naye wena mfethu engizomkhomvisa wena mfethu yabo. Inkinga yakho ukuthi uthanda umusic kakhulu wena mfethu kodwa ngizomkhomvisa mfethu ukuthi awuyeke lo music wakhe wena mfethu yabo. Hayi wemfethu khululeka wena mfethu ngizomsofta lo mjita wena mfethu abe yimina mfethu Ah, yabo. le beat Hlezi le. ezoba yimina wena mfethu OJ umjita Ngizwe vele wena mfethu mangizwa kanje akazi lama-lines lawa. Hayi uthi uzwa ngami wena mfethu. Alright. Ngiyalapha bayangigxeka ngibashaya ngamaphantshi ngiyabahleka umusic soze ngawuyeka ama-lines ngiyawasokha mase ngiwacwilisa ofisha abancane ngiyababhubhisa. Awu ye ubalo. Awu ye wena Albert mfethu. Ngena ngiyafreestyla la wena mfethu sengivele ngathi ukuthi ngiwabhale la ma-lines ngoba sengivele ngathi Eh yabona nje mfethu ngiphethe Cishe nje straight yabo nje ngivele ngithi yasina ngivele ngiwabhale phansi yabo leyo nto ngivele ngikhiphe i-track mfethu. Ah mfethu indaba lama track akho wena mfethu ubhizi nalo music wakho wena mfethu yabo music ungasani ndawo la wena mfethu yabo ade sashizela na kodwa manje wena mfethu angiboni nqubekela phambili ngalo music wena mfethu yabo manje. Hayi mfethu. Music njengoba ngakutshela kwasekuqaleni ukuthi iwona esenguphila manje mfethu. Mfethu. Status sami up until I'm dying ngiphusha hip hop nje mfethu. Yabo. Yabona manje wena mfethu. Imali ikhona ka music phela music first into ekufanele uqale ngayo mfethu. Ngoba manje yabona lalela lalela cool down Sakuncane lo mhlawumbe ngenye imini ngo-future or Eminem ngewaze or kanti ngisaphusho kwamanje yabo lo lalela ngikuzela wena mfethu ney'ndaba eziyi-grand-ke manje wena Eh, mfethu yabo mfethu sami, lalela la wena lalele, mfethu yabo mfowethu, yazi ukuthini mfethu. wena mfethu kunamajita wena mfethu yabo athi akudinga amajita awu-6 wena mfethu yabo Mfethu. for lesipani wena mfethu engisitholile wena mfethu yabo Amajita manje. awu-six for Eh, leso kuthiwa sipani? eh wena mfethu yabo kodwa mina ngitheni wena mfethu kuleso sipani wena mfethu yabo ngathi mina hayi leso sipani siwubala kakhulu wena mfethu singashaya siyi-two wena mfethu yabo yimina Mfethu, nawe yabo. obvious wena mfethu yabo Eh, ngiyakuzwa. tsheneke wena mfethu yabo ekhathini wena mfethu yabo yamajita awu-6 wena mfethu yabo bese sizoyikhatha siyibabili leyo khathi wena mfethu imali engakanani leyo Hayi wena mfethu? ngiyakuzwa njengoba ngakutshela ukuthi yabo lo msebenzi angisawenzi sengiyekile ngikhwithile ngikhathele iyona ngakhwitha imali yegazi mfethu angisayisebenzi manje. Awu Yabo, shana leyo mfethu yabo sengijikelwe wena shana mfethu yabo kade sishizila nawe shana mfethu. Yabo lento yakho kuloqhubeka nayo lo ubona abantu abalahlile mina ngilahlanga ngoba ngiphusha i-hip hop Lalela ngiyayazi into mfethu yabo engiyenzayo. lalela kuyazochitheka kanye wena Iyona mfethu igazi ke wena mfethu yabo leyo siphusha nto, impilo sidla mfethu. amachampula Ah, mfethu mfethu, ushana mfethu. mfethu. Kusazodingeka imali lapha wena mfethu e-studio wena Ya, mfethu yabo for ukuthi wena kuzodingeka mfethu wona yabo phela uqhubeke umusic mfethu. wakho wena mfethu yabo uzothatha phi lezo mali wena mfethu ubuyeke isipani wena mfethu ngifika naso wena Ah, mfethu. relax Ma, kweshana. wona msebenzi Mina what if wena mfethu yabo iya-big fire lapha esitofini wena mfethu yabo mina ngiblame bani mina for lesi smoke wena mfethu yabo ngoba phela wena kuphela sewazi wena mfethu ngale smoke. Yeke nje ngishaya umusic wami ilona khono lami lelo Eh, mfethu yabo, lale so ngikhwithile. wazi ngacwila mfethu ushana mfethu yabo kule smoke wena mfethu yabo ngizokublema wena mina mfethu Blame ngoba mina phela ngani wena manje? ngoba wena phela wena mfethu wena kuphela wena mfethu ngisakwazisile for lesi sipani Ya phela ukwazi kwami mfethu akusho ukuthi sekwazi umhlaba wonke mfethu kwazi mina kwazi mina. Kodwa uzwazi wena mfethu ukuthi izinja zami zikubhekile ke shana mfethu yabo. Lexa wena Albert uyazi besingafika la uphepheni ngifikele kuwena mfethu asikho isitori esingaqhamuka ngami ekugcineni mfethu. Kodwa ngifuna- Mina njengoba ngikutshela ukuthi kwazi mina kwazi mina. Wazi kwathi bad wena mfethu kuzobheda nasempilweni yakho. Ah khuleka mfethu. Uzobhekana Hayi, negodi uzojeka ah, inhlabathi khuleka. ngesifuba ke mngani. Ah khuleka mfethu, ah khuleka Albert mfethu. Hayi-ke yo. Ngihambile ngibonile baningi bezama ukungwisa ngazile baningi yeah bengihlanganyela yeah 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 Yeah. Soloko ngiphaphalaza nale game uyengiphalaza but right now ngingaphakathi plus ngikhuthaza umphakathi le migqilaza umthakathi umakhelwane angafakaza. Now we know the same. I took the pain, took the blame. Now it's time to change the game. Don't give a damn about fame. Lot of your niggas, you lame. Licking this good and you hate. Ngizolokhu ngiphokophela until iphupho liphumelele. Umdala ngiqinisa amadolo mina ngizolokhu ngibekezele. Umthwalo uyangisinda nabangani bangijikele. Bengimthemba useshintshile, bengimthanda usengilibele. Bahleka uma bekubona amaflathela, bagwaza baphindelele. Ngiyazi abagcwali but benza ngathi bayangithanda. And I can see through cause everyone is like a glass. Now I know who's a snake cause I always cut my grass. Play people the only way to get it to break someone. Keep your eyes wide open cause I'm Ngizwa ngithokoza uma ngibona i-MC sesiphusha nalo music. Aweza, aweza. Mfethu awuzwe yabo leyo. Mfethu enye i-track leyo mfethu ngisaphezu kwenye i-track kusafanele ngiyikhiphe mfethu. Yabo Eh, ngathi ingoma emotional kodwa le Mfethu yayiswa leyo track. Yo, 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 yini skipaphi? Sigrand mfethu, asawukho nje right dog. Hayi mngani wami Iskiphani, mfethu. mfethu. Hayi mfethu inkinga bra. Ngona usho kahle mawuthi angikho right. Yabona kahle kahle ilo mfethu engihlala naye lapha no Adbert mfethu uney'tori ey'ningi kakhulu. bra. Ley'tori lokhu ashisa ijonti Eh, yabo, oh, mfethu yazi nami khona mfethu ebengikuphethe la sihlaziye kahle indaba mfethu. Vele lengitshela ngokuthi manje mfethu kudonswa mfethu ama-pistol fanele kuyovonqa abantu abalahlile. Mina ngilahlile mina mfethu ngiphusha umusic yabo. Hayi into ezosiza mfethu ukuthi mfethu khona mfethu omunye umathame engimaziyo yabo mfethu ngcono sowusebenza khona uzokwazi mhlawumbe ukuthi uthole indawo yakho mfethu la uzokhululeka khona ukwazi Eko, ukupractice mfethu, kahle ngempela, nokubhala mfethu, yabo, mfethu. yonke le nto Yabo, la, senzele mfethu. nokuthi sikwazi ukuya e-studio mfethu. Mase ngiphusha lo music ke akayezwa leyo nto mfethu. Plus bese umjita wangathi uzokusupporta mfethu. Yabona nje mfethu awuyakuthusa ngempela ngididekile kulalela ama-emotional manje angigcwali mfethu yabo leyo nto. Mfethu, And kunane sabotage. track ekufanele ngiyikhiphe mngani wami ngizokufuture kuyona Ya, yabo awasaba, leyo nto. awasaba. Yabona nje ubona sibhemela ugwawa amarasta nje mfethu ukuthula kodwa lokhu yabo sizwana Ah, nokuthula mfethu, thina ya, manje mfethu, yabo nje ya, indlela mfethu. enza ngayo. Phela mfethu umusic Mfethu. uyazwana mfethu nekade manje lo mjita umoshela umoya mfethu yazi nomoya ngathi ungaba right. Phela menza mfethu. kanjalo yabo leyo nto manje ngiyayikatilela anginankinga nabanye abantu Sure, yabo mfethu, angibaxhopha sure, angibarobha angibezi lento ayifunayo Sure, yena mfethu, yabo. kushuthi siyotapa Manje ushawa baba. nayiloko-ke yabo lo nto angiyishayi ngalesipani sakhe. Fapha, Shade siyazi. no music nje Hayi ngizakhuluma nale time mfethu khona uzakwazi ukuthi ube grand Ah, dog yami. mfethu hawu ukhulume nale time mfethu izinto ziyazenzakalela na nje mfethu uzothuke sethuka ngenye indlela ukuthi hawu sengivele ngangena kwenye indlela futhi yabo le Ya, kwamanje ngeke mfethu, ngilungu ngihamba kule ndlela yakhe Ya, mfethu, kwamanje ngiyayibona ukuthi hhayi ngiqhuzuka njalo kuyona Ya mfethu mfethu ayasiza mfethu yabona ke mfethu. Ha mfethu awukhulume Ungalingi naleli uzibhale, time mfethu ulitshele mfethu isipanela ngiyashaya-ke vele mina Ya, mfethu mfethu, iy'nto yabo. zami Sadis mfethu hey, nami bengisoyifunela iy'nto ey'ncane la Aweza, esitolo, aweza, bra. mfethu, sathi, Yabo, siyoliphinda, nto kodwa hhayi mfethu, ubukhona mfethu mina ngizozwa ngawe ukuthi utheni kuleli time yabo Ah, kuyona. konkinga mfethu nale track vele sobe sesikuhlanganisa konke. Mfethu yonke into hhayi-ke angiyiboni inkinga bra. Angi-strong phezu kwe-beats, ngi-strong phezu kwe-mic ngoba ngiyakhipha mhlawumbe i-heart ngizwisa mhlawumbe ubuhlungu ngingathi ngixhimfisa umlungu on das mic ngohlezi ngiyi-heavyweight. Show balo. Awe mina mfethu mina usana. Awethu msanesi. Mfethu grand dog. Aweza, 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 aweza. Awethu msanesi. Hamba mfethu grand dog. Ah ngisho ngishapha. So, wena ukhulumile nale time mfethu. Eh. Uthe singaqhamuka mfethu njengoba mina ngiqhamuka la kuwena eMore. Ah mfethu yazi wafika kamnandi kanjani nje asifake wena mfethu yabo. Ah sisifaka singasalibazisa bese mawuthi. Sisayidonsisa kwamanje. Isipande sesikhuluma ngaso Sure, yabo. le time khona la lifuna ukuya khona mfethu. Yabo sheshe silikhaphe. Sheshe mfethu. silikhaphe. Yabo. Hey mfethu wayidlala-ke sanezi mfethu plus besefikile no-Albert la ekhuluma iy'ndaba zokubamba iy'nkunzi imisebenzi mfethu yabo nje leyo msebenzi ebhedayo yegazi elileke mfethu angisayisebenzi indaba yaleyo nto leyo. Akaganga lo mfethu. Akaganga lo. Sohlezi sikwi-mic, hip hop i-hip hop siphila yona mfowethu.